mama uye bheka. Ini? Ubaba wami. Hayi. Uye. Hayi wena. Azange awunamntwana nonomsa. Ene bheka siyafana bhuti uyabona? Oh. Hayi wena. Uye. Unomsa ubani? The last time ngimbona bengina 8 years. The last time ubaba mangishiya. Unomsa ubani? Ene ngiyakhona ukumbona ukuthi uye because uye vele uye baba ngiyabona. Unomsa ubani? Unomsa ubani kanjani unomntwana nonomsa uyangazi baba. I was 8 mangishiya. Hayi mina anginanto. Anginamntwana. Unaye yimi baba. Khona umama wakho. Why mara ungangifuni? Why ungangifuni? Bekubuhlungu ukukhula without ubaba. It was not nice ukukhula without ubaba. Hey. Hayi. Biza uma wakho ke. Akujese ungikhombisile picture yakho uwe. Uphi yena uma wakho mbizi. Mfonele. It was not nice. Mina simfonele. It was not nice ukukhula without ubaba. Baba. Why baba? Wena uhappy la udrive ama-taxi mina ungishiyile. Awazi ukuthi ngigcoka ini.